Sanibonani guys, igama Nqobile ngiphathela amazivela e-homecoming ngomhla ka-29 May. Hhayi-ke nangumankonyana usekhishini ugirl usula amakhabethe. Yey, i-stress. Hayibo, unembeza. Uyamudla guys kancane kancane. Uyithuke esekhala ugirl ekhala yedwa. Wakhala wabamba imfaduko le asula ngayo ikhabethe. Wayicindezela ekhabetheni wasula wayidedela wayibamba wayidedela imfaduko. Yey, kanti nangu Sifiso. Uyabona yonke into. Thesuka lapho wasondela uSifiso. Wathi, Nkonyana, musa ukufaka lento engqondweni. Uyezwa? Ungabanaki abantu abakhuluma izinto ezimbi ngawe, ungakufaka engqondweni yezwa. Ngiyakwazi wena, unkosikazi wami wena. Awuthinta umuthi njenge ngize ngithi uyenzile lento le. Soze wayenza into efana nale. Lapho girl esikhundleni sokuthi akhulume iqiniso ethi, hawu baba, yazi ngikwenze ngampela ngiyaxolisa. Umane wahaga kakhulu umyeni wakhe wambamba wamsondeza wakhala ekhalela esifubeni sakhe. Hey guys, lapho uma wakhe uncike ngodonga. Uyayibona yonke lento eyenzakala uyasho ngenhliziyo ukuthi phela ngiyamazi lo mntana ngamzala. Yabo la akakhaliswa ukuthi uyasolwa lo mntana ngento angayenzanga. Ukhaliswa ukuthi vele usebanjiwe. Guys, yey kumapeketwane. Ngalana-ke kohlongwane. Nangu babakazi ethu nomakazi ethu kanye nodadewabo nomfundo bahleli edining. Badingida lolu daba. Uyasho-ke ubabakazi ethu ukuthi awu kodwa umntanami. Vele kodwa nami kwakumele ngimvimbe uzethu. Kabona ukuthi khona into engahambi kahle ngalo mshado lo. Hawu kodwa indodakazi yami madoda cishe yazi yafa. Yofela eminyaleni. Ayibo umakazi ethu amana akhulume okuhlukile-ke kunokushiwo ubaba wekhaya. Wathi kodwa naye uzethu ngeke. Yabona nje kahle kahle uyena ubasile lo mlilo kuzomela wothe. Wathi hayibo nkosikazi usuthini manje? Wathi vele uzethu wayicabanga ukuthi kuzoba njani. Ukhona yini esikhathini samanje unkosikazi angavuma nje ukuthi ashare indoda yakhe kalula kanjalo nje. Uzethu nje bengamelanga abaleke vele. Bekumele ambuze umankonyana. Manje ubaleke njengegwala wayale kozimbali. Hayi cha. Buka manje esigodini thina. Bonke abantu bayahleka bathi asikhulisanga kahle indodakazi yethu. Imane yabaleka ngosuku lokuqala ishadile. Hayibo. Babakazi ethu wathi kodwa nkosikazi nawe usukhuluma kabi. Ungabe nandaba nabantu vele bahlezi bekhuluma. Unomfundo-ke naye waqhamuka nohlangothi oluhlukile futhi ugirl. Wathi yabona nje mina kumele ngabe siyahamba siyovula icala lokuzama ukubulala la. Hayibo. Wathi hayibo. Uthini manje? Wathi vele. Ngeke sizisimiyeke amankonyana amane nje akhululeke emva kokwenza into ebi kanje kuzethu. Kumele akhokhe. Hayibo. Guys. Akupheli-ke lapho. Ngampela-ke ugirl uhlale phezu kwamazwi wakhe. Uthe nje uSifiso esasemsebenzini kukhona nophoyisa uDlamini leli lesifazane. Waqhamuka unomfundo. Wakhuluma noDlamini impela wathi bengicela ukukhuluma nokapteni la. Kwathiwa mayelana nani? Wathi ngizovula icala la lokuzama ukubulala. Kanti uSifiso vele ulalele. Uthe suka lapho waxosha-ke uphoyisa uDlamini wathi hamba uyakubiza ukapteni ngale. Wathi hayibo ngathi ngilindele ukuzwa indaba ezinkulu kangaka zecala elikhulu kangaka. Wathi ngithe hamba uyakubiza ukapteni. Kanti ufuna vele ukusala naye nonomfundo. Amkhuze kulento ayenzayo. Uthe suka lapho wavulela kahle isicabha nomfundo. Wathi uzama ukwenzani wena? Wathi ngizozama ukuvula icala la futhi ngifuna ukukhuluma nokapteni. Hayi nawe wathi uzokhuluma nami-ke ngebhadisisi. Le ndaba le indaba yomndeni. Yindaba wena ukuthatha manje isinqumo sokuvula icala. Mina ngizoyibambela mathupha yonke lento le ngithola ingqikithi yayo. Wathi vele umankonyana kumele akhokhe. Wathi ngithe musa ugagamela ngoba meke wangena kule nto akukujikela emuva. Akukujikela emuva. Yekela mina ngiyisothe out le ndaba. Hamba ekhaya. Hamba-ke guys nomfundo. Kubonakala ukuthi uthukuthele uNtombo. Akafuni lutho ngodadewabo. Guys, akupheli-ke lapho. uSifiso uthe sebuyelile endlini-ke wavakashelwa-ke umngani wakhe ezombuza ukuthi kungani umakoti ebalekile ngosuku lokuqala eshadile. Washo wathi yini amangazi? Wathi wena inhloko yaleli khaya futhi ngabe uyazi? Wathi hayibo ngithe angazi. Hayi. Wathi uyabona kodwa ukuthi ibhadi leli yisho phela ukuthi kubaleke lo makoti ekhaya. Wena uzomele uyibambe ziqine. Wathi yabona na ukuhlangahlangana wathi kuhlukanise phela kuhlakaze mekuhlangahlangene. Ngoba kumele uma uzethe ebuya la uhlabe imbuzi yokuxolisa ukuze lento ingaphinde yenze.
Wafona-ke guys uSifiso, efonela uZethu, laringa ucingo langabanjwa, washiya ivoice note eshunqayo. Wathi, wena Zethu, wenziwa yini ukuthi uhambe la ekhaya impela ebusuku ungangitshelanga mina njengomyeni wakho kuqala? Ukudelela okukhulu kabi lokho, iphutha elibi kabi lelo. Uzolibamba lolu cingo noma ufunde-ke le message engikushiyele yona ebese ubuyela kumina. Delele kabi. Qede lapho walivala ucingo. Ubonakala nje naye bandla uSifiso ukuthi siyakhuluma nje, but hayi kumphuma esandleni. Amakhosikazi akhe womabili, hayi akukahleleke ukwalawula. Guys, akupheli-ke lapho. Le Okhambeni Clinic, shuthi-ke uMatron ube ukuthola ukuthi indodana yakhe-ke ithandana noThando. Hhayi wamane wayixosha, wathi kuneklinikhi entsha shaya izovulwa, akahambe yosebenza khona, akamdingi lapha Okhambeni Clinic. Kanti-ke uShobane unomngani ekuthiwa uShwabi. Yazi kuyashushuzelwa, uShwabi, uShobane. But anyway, bathi sebehleli ndawonye badingida indaba yokuthi eklinikhi vele Okhambeni bashodelwa yi-head of doctors, yabo. And kuzomele akhulume ne-deputy ikwazi ukuthi imhlanganiseleke lo msebenzi loyo. Nangampela wahamba-ke uShobane njengodokotela-ke ohloniphekile vele, bengeke angawutholi lo msebenzi. Manje-ke uthe methola i-phone call namhlanje ukuthi uqashiwe as the head of doctors, uzosebenzela eklinikhi yase-Okhambeni. Kwamcasula kakhulu kabi uMatron lokho ngoba bemgxoshile kuleya klinikhi ukuze angabonani noThando. Uthe udeputy mezo-introduce-ke uShobane as the new head of doctors lapha e-Okhambeni, wonke umuntu wajabula except uma wakhe. Uma wakhe nje umane wathi, hawu kampela siyabonga, hawu indaba ezimnandi kangaka. Kodwa kubonakala ukuthi umuncu uNtombomi akajabuleli indodana yakhe eyavunja 9 months and 18 days esibelethweni sakhe. Bekusho yena njalo ukuthi-ke ithole isikhundla esiphezulu kangaka eklinikhi. Guys, nizozwa ukuthi izathu isiphi. Uqalile-ke wasebenza kuShobane, wathola nanokuthi indlela aba-oda ngayo istock ayifanele. Wathola ukuthi ba-oda izinto abangayidingi beshiya izinto ey'dingakalayo kanti ibhajethi imali yabo incane. Wathi why ningabi-odi amaphilisi ngoba iwona ashoda kakhulu, nalo-ke ni-oda i-vasoconstrictor into eningayidingi. Washo ukuphindela ukuthi hhayi kuhlezi kusetshenzwa kanje le ekhaya, asifunanga ukwenza ushintsho ngoba phela uma wakho uhlezi oda kanje. Kanti uzoqhamuka ukhathazile Matron. Wathi yini bo, ufika nje usuzofuna ukuletha ushintsho la eklinikhi. Wathi hhayi ma, ungangizwa kabi ukuthi bengizama ukuthi phela bo nginibonise ukuthi ni-oda ngendlela eronge, la maphilisi niwadinga kakhulu kunalento eni-odayo eyi-vasoconstrictor. Wathi cha, ukuthi ngiyakubona nje ukuthi njengoba udokotela usune-degree, usuyibona uphakeme, usukhohliwe yini ukuthi le mali iyona ekufundisile, iyona le mali le ekufundisile wazoba ilo dokotela leya la eklinikhi. Okusho khona ukuthi mina bekade ebhizi eqhuba lo msebenzi sonke lesi sikhathi, wena ungakaphuphi nanokuphupha ukuthi yokuba udokotela. Ngifuna wazi-ke mfana wami ukuthi yebo impela uyi-head of doctors, kodwa la e-Okhambeni Clinic kukhale sami stilettos. Guys, akusakhali isicathulo manje, sekukhala stilettos. Kusho njalo ukhathazile. Wabona kuShobane ukuthi no, kona kuyisibusiso ukuthola lo msebenzi, kodwa ukusebenza nonina impela owazi ukuthi uyena ungqoshishilizi lapha eklinikhi. Mase manje sekumele amatafula kujike kuthiwa uShobane uyena ophethe esikhundleni sikama wakhe ukhathazile Matron. Angeke uze kuhlale kahle guys. Kuye kusho ukuthi iy'nkunzi ey'mbili ayikhona ukuhlala esibayeni esisodwa, kusuke kukhulunywa ngento kanje. Ngathi impela kusazoshunqa uthuli-ke umama nendodana, kusazoliwa kakhulu kubanywa isikhundla sokuthi ubani omkhulu kunomunye. Guys, aphela lapho-ke amazivela namhlanje. Ningakhohlwa ukusubscribe ne-like ne-comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama Nqobeleni Phathela Mazivela e-Homecoming ngomhla ka-29 May. Hhayi-ke nangomankonyana usekhishini ugirl usula amakhabethe. Yey, i-stress. Hayibo, unembeza uyamudla guys kancane kancane.